Siyabingelela kanza ukuthi sixoxisa lo mzuzu nje sinibekele emakhaya ngephi nangephi la nikhona. Yo, wasenkwazela savela obala. Sibingele ukuthi umdumo khwanazi sivela kunhlangano ithuleleni. Namhlanje sibingela singapha esinqawunqaweni kaMashu. La kuthiwa abantu bakhona bayadlinja bethi sinqawunqawo. Sesisafika nathi esinqawunqaweni. Sizobona umndeni labafethu ophila ngaphansi kwesimo esinzima sosizi. Angifuni uqamba amanga nami nathi besisaba kanye nezethu ukuthi size ngapha. Besicabanga kaningi nje yabo. Sibheke ukuthi siyaya siphatha usawoti omadladla. So uphathe nje uqisha amaphakethe la usawoti la omadladla. Asithembi cha nganza ukuthi ngale nje kokudlala bahlala ngaphansi kwesimo esinzima la khona engathi kunento evele nje ivuthisa umlilo ekhaya bengazi ukuthi yini. Sebenekhawe eningi indlu isha nempahla zabo zisha imibhedo sofa njoba sihleli nathi la nje ukuthi baqale kabusha bathenga ezinye impahla nabo esingazi ukuthi ke mhlawumbe ukuthi ke kuyoze kugcinephi badinga usizo nje besicele ezothuleni ukuthi asisobabona bazohlanganisa ngodaba lwabo. Sanibona mama nosisi. Yebo. Siyaphila ninjani? Siyaphila. Ubani usibhalele nobesifonela? Mina noPhumelelo asatshaya. Yebo sisi. Ngumzukulu kagogo. Oh, umzukulu. Yebo, umzukulu kagogo. Usibizele ukuthini sisi? Sizokhala nathi njengabanye abebekhalwe bezwakala ngoba sikhalile impela zingabuyi impendulo. Siqala nje ukuphenduleka kuwena ngoba sengizingafika kuwena. Kusukela 2017 baqala nje sishaya amaqanda ayisefrijini kodwa ifriji livaliwe futhi sasingazi awethu sasawabheka ngoba isugoka ibani bheka ukuthi lamaqanda ngoba yabanda aphumi nefrijini ngempela basesesithi hawu amaqanda aphuma efrijini awasekho i60 ihlalele i-tray le60 lihleli lodwa kanti kwakusane 30 nje esasingakayithinti. Hayi ngathi kuyadlula lokho kwaba mazambane suka lapho kwaba ukudla kuchitheka amatshe shamawindi sekusuka ke lapho kwaba umlilo ngoba lokho kwa2017 kwakusaya imatshe nje esishaya sibalekele itini setholethi sijikijela ngembese singayazi akho umuntu nosijikijela mawuphuma ubheka ubone umuntu akho ngane akho umuntu ngoba like qala phezulu kwendlu qala ngasikhonto ejikijela singanaki siphume sesingane kwaze kwaya ke kwama isijikijela kamatshe ngoba ngiyakhumbula nje khona la ngishaya khona eqakaleni ngiphelezela usisi wami omncane okuyena naye izinto eziningi ezimenzile before kuze kuqala imililo nje eboshwa enyamalala egcatshwa emile ashe simile la isinkini khona la asha khona nje kwangathi ground esele ngespirit like sasithenga uparafina sasithenga umentshisi izinto bese singasayithengi cabange ngoba kulelo sheni izinto esizidinga lezo ukuthi sikhanyise size sagcina sesithenga igesi ukuthi sisebenzise yona ngoba nje hayi bese sisaba ukuba nomentshisi endlini sisaba ukuba no parafini ngoba sazi noma sishiswa ngakho lokho kwethu sibheke kuye kubantu ngasibasiza mhlawumbe kuthula 3 days ngoba lokho uqala phansi sekusuka ke hayi umlilo wona osiqedile wona engazi singaqala mangase ngiyaqala ngiyabala izinto ezilahlekile zingakanani ngakusakhuluma mncane dada wami mncane kuyena bese sele nogogo esakhona wahamba naye sihambe sonikela siyasabathala la ekhaya sinikele asikaze sifike kude enkosini ngoba kuye kube nzima ukufika enkosini uma unganawo umuntu oseduze ozokufikisa enkosini sihamba sinikele sizo abantu basesontweni abasebenza ngechibi khona nje la saphupha khona nogogo waphupha khona kuthiwa selifakiwe ichibi lo muntu usebona ukuthi sisizwa yilona ichibi sihamba olanda baphupha lokho ugogo kuthiwa ngasalisebenzisa ngempela sathi sichela ngalo wasala kwavusa kanti sathi sichela ngechibi kungasavuthi hayi sabona sishise ngempela leli phupho kanti liphupha shisi lilona hayi kwasha unyaka besingasalali manje mina bengingasalali ngisho ukuthi bengingalali ubuthongo bekuyinto engasayazi mhlawumbe mangilalile mina amabili noma amathathu maningi lawo ma-hour ngoba ngizosengisalele sengiyavusa kuthiwa sekuyasha ngoba ngathi ngilele nje mina ngoba ngase ngithe ugogo
ngoba yena usekhulile ngcono mina ngihlale ngoba ngangatohoza ngaleso sikhathi angihlale mina ebusuku ngizogada ngangigada-ke ngibavuse ngisho sekusha ngakuthi umlilo ngaphezulu kwami ngoba khona la kwasha khona nje ekamereni ngakwazi ukucisha ngingedwa ngabatshela ekuseni ukuthi hayibo kushile nilele babona ngempela amakhethini sengiwathulile ngawalahle emnyango ney'mpahla zami zazikhona lapho ngoba ngangithi ngizovuka ngiyozama i-interview ngangibize kuyona ngabangingisayo ngoba kwasha lokho izinto ngacisha-ke ngingedwa ngabatshela ekuseni okunye ngibavusa makusha kakhulu awuzuthi mangithi angilela ngisho ukuthi mhlawumbe ngizobe ngihlele ngibuka i-TV cha kumele ngime ngey'nyawo ngigade ubhuti wami ungene i-night shift ebusuku ngihambe ngiyobheka thola ukuthi nakhona mhlawumbe ingane lele zikuyasha nakhona akunqane ukuthi kushe la kushe naphezulu nisi nisacima lo kanti phezulu kuyasha phezulu-ke sendlini engaphandle la lihlala khona ubhuti wami khona futhi nala kusha khona kakhulu nithi sisabheke lokho khona la sasibheka khona ingane lengikhuluma ngayo sayibheka saphuma sakomakhelana saphuma sabuya ekhaya ka-ila kumamncane okuyikwakhe khona masiphuma siyobheka kanti ingane sishiva lo lebhuthini emoto yakhe umamncane asazi ngoba into ebezingizicabanga ukuthi umuntu ongavalele ebhuthini sase sisabheka yena kuyasha ngale e-bathroom ngoba ubhuti wami une-bathroom abethu uyayenza before uqala lezi zinto ngoba umuzi wasesanda ukwakha waqala lezi nkinga wangabe sakwazi ukuqhubeka nayo kwafanele azame ukuthi leyo madlana leya abe nayo ahamba ubona abantu sase simbheka kwasha e-bathroom kwasha konke ukudla kwakukhona kwakade sikuthole esitokfeleni kwasha yonke into manje sikwasha yonke into mase niyoshusa nizobona ngoba i-bathroom isamnyama ngoba vele engakapenda kwasha kuningi nje kuningi okunye siyakucabanga sikukhumbule okunye sisakhumbula ngoba mangithi mhlawumbe asishanga ngoba washo seswami yesesandleni kodwa ngaphakathi seshile ngoba hayi kuningi ubuhlungu nje ebesibuzwa angazi ukuthi uyafika impahla zami khona la ngafika khona impahla zakho ungakazi uyigqoke ashela impahla zami zonke wardrobe zonke ngafika zishina ngasakade ngayigqokile kuningi ngaphakathi silimele mina nje ngilimele ngoba mina bebona izinto kakhulu njengomuntu obengalali mina babona umlilo mina engicimayo mina engijikelwayo ukugada ingane yathi sihengiwe yahengwa ngigadile ngasuma ngiyochama mangithi ngibuya asekho lalele khona sekhothi uhengwa ngepentyhose wahenga ngepentyhose wasase 3 hours bangawona 4 hours ukusavuke balale ngasufile angazi kusaqala ngaphi okunye sisakhumbula okunye ngisakhumbula ngoba iningi leminyaka from 2017 ilo nyaka odlule kuphela ugcine khona ukusha asakaboni-ke kulo nyaka kodwa nje silimele kakhulu ikweletu ngalazi yanda ngoba phela inyanga bafuna imali bafuna ukuthi ubeke imali phambili umuntu athi ngizokusiza kodwa ngifuna imali engadla base 15,000 kodwa ngicela 10,000 phambili asephuma noma nisiniphuma kuyena nibuya nisebenze zakhe zosebenza mhlawumbe isonto lodwa likhulu kusale kusho abanye bafike bona bezolungisa usibuye bese umuntu samphelezekile sasambe estopini siyasala futhi kuyasha kuningi inyanga sihambile sazowaza ukhokho kuba asikhulanga ngenyanga la ekhaya sikhule nje sazo sesiyasabatha ngoba sashiya uma uyena uma ongizalayo yena indodakazi yakho kendala uyena washiya sabatheni from 97 sabatha indaba yemithi lenyanga ngiyona ichibi la chibehlela phezulu la sesontweni ngalanda ngihambile ngoJuly ngesontweni ngafena khona nganginikelela lokho njengoba kusamile siyacela futhi unyaze besisize ukuthi loqhubekile kubambekile kumi konje bangimile athina Nazareth lapha ethempelini akaze afika Ezothandaza ubefika njalo ngana abasisebenzele namaye emlilweni bafika bathi befikile beze begida ngabashawa ngabazamane eminyanga hawo beshawa begida asazi bashawa umphakathi omakhelwane bezosiza bajishela ngomazambane akho umuntu la endlini mhlawumbe besiphumile ngoba sikhipha impahla kushawa wona Nazareth egida bashawa ngawo amazambane bengena umuntu ongenayo nje
ajikujela omunye wayetshela ujikujela ingane sasenayo azikho ingane la futhi anyanyisi ohleli kureka akekho umuntu wayiphekana nokupheka mhlawumbe sasasi lo muntu ujikujele ngayo bajikujela ngalezo zinto ba omunye basibehleli labaxhoshwa kuxhoshwa ingane lengikhuluma ngaye kuyona eninaye bihlakaniphile esikoleni namanje usahlakaniphile kodwa akusafani seloko abhekana nalezo zimo ayikade ebhekana nazo wathi exhoshwa sikwazi ukuxhoshwa kanti uhleli nento ezipreya nje lisiya sothathwa sifuthe yena amehlo wafakeka na ucarry powder emehlweni bobabili behleli wagcatshwa ehleli awuboni njalo izinto ezicabayo awazi ugcatshwa yini awazi ushiswa yini kuyasho nje gogo mangabuza nifike nini la lo musa sifike 5 or 6 nothenga koba nomusa ubanikazi bawo uthenga umnikazi wawo umnikazi wawo Juwa nongoma sathi wathi ngomkhonyana indodakazi yami inkinga umuzi wathenga ngathi ubaba omncane ngoba umkhonyana amncane elobola lobolo for ugogo oyelobola ngomusa indodakazi umkhonyana wadutshulwa 2007 lo bekuyiphoyisa CR umkhonyana umakoti umamncane uyena lo ushone naye 2018 kade kusasungula kusanjela zonke lezo zinto bebathathwa amadodakazi ashona wonke wathi uvele yena kokugcina washona ke egcineni kade sengisele naye basekho bonke bathina omakhelwane bathi ubani behlala ngizama ukutrace ukuthi sizama ukuhlehla because kuthiwa mhlawumbe umnini womuzi lo othenga kuyena ba mhlambe ikhambi lingavela kuyena ukuthi bekwenzakalani nakusekhona la ekhaya hayi omakhelwane bakhona phela ngane kodwa kusixovu bathi bekuhlala bani thina safica kuhlala isangoma esasiqashiswe yilontombazane wadayisa umuzi so nisangoma sini bekwenzakala izinto asekho nasesashona bekwesokuhamba esasemazweni thesizokwathi waseshonile hayi akusisazwazi omakhelwane bathini bathi kusahlala isangoma lento ibiyenzakala bazobhula nabo la bebeshawa nabo ngamazambane ngazi kwenzeke lutho ngoba lo alanje umakhelwane na uhlalile la umfana othandana nendodakazi yala khona wahlala la umkhonyana walentwana yala kwamakhelwane behlala la ekhaya eqashile uMasizwe nabo bayazi behlala la kodwa kaze kwenzeke lokho ukuthi ube khona ezenzekayo qale nje ngamuva kuba khona esezenzeka ke lento yenzeka sekuhlala nini sokuhlala thina ngoba safike baphuma sesineminyaka sihlala phela sihlalile nje nathi sifike 2005 sihlala till 2017 iqala lezi zinto eziqalayo okusho ukuthi kungenzeka mhlawumbe ukuthi uma kuyinto yabathakathi into abaqale ukunithakatha ngayo ngoba 2017 not ukuthi singadwela kakhulu kubantu abadayisa umuzi because umuzi nothengile nahlala emzini nami sayihlalela kahle nje kwazi ukuthi iqubuka mfa savele sasangana nathi ukuthi kwenzekani kusho ukuthi inkinga ikhona khona la eduze ko2017 asangazi manje ukuthi singafike sihlale endaweni ungabikho lutho sayifika naleli chibi sachela ngalo sayingena sahlala lokho nje wangabikho inkinga sahlala nje kwaba kuhle nje ukuthi singaqamba nje ukuthi khona safike sakubona sizokubona muva konke lokho sesikubona esingasazi ukuthi singathi nathi yini kwenzekani yasangazi impela ukuthi isisungaphi lento iqhamukaphi kuvutha umlilo ukuthi uvumba umlilo uvumbuke ngani njeso layithile uzobona ngani phela sibona yabo ngoba mangisi mina webhuti umuntu mangithi sizwe sokunuka nje singasawuthenga umentshisi ngoba besine prima stove sozwa ngephunga ezibackup ukuthi mangabe ugesi ungekho sikwazi ukubasa khona ingane ezincane sikwazi ukubasa bonke abantu bekhona ekhaya babadala so base sozunuka umlilo paraffin buhlala ngo5 liters senzele usisingalo esothenga mana khona usayesase sothenga sayicetha uphelile zonke indawo la sasothenga khona
Sade soba nesigubhu saparafini nje sihlala. Sasinesikhulu nje bekuno 25. Sithenga umentshisi sikubeke lapha. Sithenga ispirit sokulayisa iprima stove ekhanda bese lishisa sibeke lapha. Zonke lezo sasasayo ilahla ngoba sasingazi. Zayisebenza, izona lezi sishisa ngazo. Zayithelwa embhedeni ufica umbhede uthelwa. Engangirounde ngaso. Ubona usuthele ushisa. Kwasala kubuhlungu noma ngashanga ukuthi ngoba into engangigqile ngavela ngayikhumula ngayihlisa ngezansi ngoba ngangingisakwazi ukunuka nayo ngoba onyuka umlilo. Ngavela ngayihlisa ngezansi nitrous ngoba yayiyini. Ilo nylon uyacabanga ingqoka nylon izovela ufamuke nje ngoba yavele yavutha yonke. Ingakho ngavele ngacabanga ukuthi kumele ngiyehlise ngezansi uma ngeke ngisakwazi ukukhipha phezulu. Umlenze wababuhlungu cishe amasonto amathathu la ngilungishe khona ngilo ngigcoba ngiphila ngesunlight ngigcoba. Uparafini asewuthengi umentshisi bese ngasawuthengi. Ispirit naso nje sasithenga ingcono umentshisi sesike uthenga ngoba first light amakhandlela. Nakhona bese sithenga igas light ezohlala la emabeleni. Mayihlala emabeleni. Ngulalisela umentshisi imihla kumele wazi sizobuphela kweni. Okugcina nje bawukhipha kuzokhishwa nemali. Bathatha nemali nomentshisi ngoba imali iyahamba. Nemali bayithatha na. Wena sokamali. Yabo ngoba ngisiningi ubhuti umuntu okunye. Uyadideka ngani zami eningi kakhulu izinto. Imali ke nje beyihamba nje kugcina ukushisa umlilo kwagcina ukusha umlilo kwavele kwaqala kwahamba imali unyaka odlule wonke ke emva komlilo sonke iyathathwa yilo iyathathwa yini iyathathwa uzothi noma uthi noma usuyetoilet yobunga sayiphethe toilet imali usuhamba ugogosha imali ngilala naye ngifake kanje utop skin nje ukuthi akazi uphi ngawuthola yini eduze ngoba noma ngawugcina ngilala angasi kwakhona nje imbobe engayibona ngazi ngichaza kanjani ngayibona sengiqaqile ukuthi hayibo ngoba ngangifaka kwakuyilaba bokujima banento yokufaka la impembo ukwazi ukukhipha namaphedi ngakhona so bese ngiyifaka lapho ngigoqe ngeplastic ngiyibophe ngifake lapho ngilale naye bese ngifaka iduku alisikwanga iduku kodwa yasika lo angiqaqwanga iduku isikhafu lesi ngangisibhincila ngiqaqwanga sona kodwa ngathi mase ngibuka imbobo abakhiphe kuyona abakhiphanga kule ya leyo nto leyo engithinta ngabe kwakwesilwana noma kwakuyini yafaka nje umbese wahamba ingabe umbese noma isikele kodwa kwahamba kanje ngathi mangibuka akukho lutho ayishanga mhlawumbe ku1.5 ngoba ngangizonikeza ubhuti wami ekseni ukuthi ahamba uthenga ukudla sasi imali le ekhaya yo angazi mhlawumbe wayona ifikile 15,000 eyangonyaka odlule nje ilahlekayo mina sikwaki ngibophele kimi ngaphansi sale emntweni hawu yasikwa nganyaka mangiphaphamba ngizongishawa bese ngivele ngithinte mangithi ngiyathinta kusekhulutsho hawu nathi la into yade ngifake kuvele ngithwile angilele mina lapho sunqanyuliwe kwanqanyulwa ngqola khona imali hawu gogo kodwa lento lo obophe ngayo ngoba ngisho uzubona sakene umuntu nabhuti lento le mali mina ngoba ngangibopha ngesikhafu ngaphezulu ku top skin ngoba ngangiba nalo lokusaba kuseyazi kwayona nje anguzwa ngathi sahlelo bala ngithathe isikhafu ngisibeke asikwanga sona kodwa ukuze bafike emalini bawusika ukuthi ikhishi imali yakhishi ngisacela siye ku break kancane ukuze sikwazi ukufaka ilunga lomndeni nalo lizochaza la asiphinde futhi sibingele okwesibili ngane zakwethu siyaluza udaba lapha ekhaya olunzima olungakholakali kumuntu ongakazi ahlangabezana nesimo esinjengalesi noma ayibone into kanje akukholakali ngathi ingane kwane kodwa ke into ekhona ngempela sesamukela ke nosisi oyilunga la khona lapha ekhaya naye abathi wake wabhekana ukuthi ashe emlilweni ovumbuka khona la ekhaya bathi kangazi uphethe isibatshazo esincane kade bengibuza lethiwa ngoke ngibuza la kutshathu ugodo ukuthi hayibo nathi ingane kadadewabo bathi akachaza ukuthi wazini nasi sibatshazo isibatshazo esincane siyakubingelela ma ninjani sisi siyaphila ubani igama sisi uzama kami kwenzakalani la ekhaya sinako kuthiwa ngazi kuvele kuvutha umlilo la ekhaya bayi sehluphe kakhulu khona uqala nje mhlambe sebeka bakusho kunye waqala kwamaqanda efrijini shawa ngamaqanda sihleli
Mathi sihleli nje kuphihlika amaqanda. Shawa ngamaqanda into esingayazi asuka lapho kwaba amaglass namatshe kwaba amatshe. Uphahla kamatshe sithi yabheka ukho umuntu ijikijela amatshe ekhala irofu. Kusuka lapho kwaya-ke emlilweni kwasha qala ukusha nje. Kusha noma usemsebenzini uyawuthi uyafona uyabuza kuthiwa hayi kuyasha. Singasakwazi ngisho ukusebenza nakahle. Hleli kanzima nje ngoba ngelinye ilanga silele nobhuti bami ekamereni nezinye iy'ngane zalekhaya. Wavele kwaphaphama sekusha umlilo wangishisa nje la esandleni noma sekwaphola kungasabonakali ngoba kwakusha laba bapheka umbhede mina ngilele phansi. Bayethi ulilahle ingoba ayilahla nto uyilahlela kumina vele ngoba phela nespace sasingekho nenindlela yayikhona ibisishila. Hayi ngasha kanjalo kodwa hayi noma sekwaphola. Kodwa nje sehluphe kakhulu sihamba nabantu bethi bazosisiza ney'mali sezaphuma. Kuningi nje okwenzekile. Uma ucabanga le nto ungazi ukuthi into eyamanga uma uthi ayixoxe vele ungakwazi nje ukuyixoxa ngoba bese sikubone sewukuningi kakhulu. Sewukuningi. Enifisa usinisize ngakho nganza kwethu lapha ekhaya ikuphi nathi esingenasizo lithini isimene sikanje wasiyazi into kanje ukuthi ngathiwani ikuphi enikufisayo ukuthi nomuntu olalele mhlawumbe ekhaya ozodabalweni anganisiza ngakho. Nami ngempela uvela ungazi ukuthi uzothini kodwa nje kuyinkinga kakhulu ngoba silele ngisho embhedeni nje la obonayo nje ongalunga uzubona sele embhedeni akusiyona embhedeni ngane zami into ezishile nembo bengaka kumabhesi kumatrasi mina nje ngilele esitakini sayo yonke inhlobo esidodona necardboard mangapheni nje abantu abamkeni nibone liphela ayikho into engadakiwe. Sasa sukhiphela eminyango wahlephuka ibhesi sasizwa umakhelwane yahlephuka ibhesi ngoba phela fanele mase kuqala kusha kwasindection kodwa kufika kumele ukhiphele okunye ungakwazi ukukhipha eminyango impahla zazihlala eminyango noma ihlale la dining room ngoba magnet sale sakwako kwasha magnet savele safuhlela konke la dining room sasigcina sabuye savele sakika la ngoba uzosiyakubuyisela qala phansi kusha uze nakhona kwasho nje kwasi kusho sofoncane sasathi sikususa la dining room sacela sesikubeka ngayo izitsha lezi khona ubhava omkhulu esifaka kuona ebese sifaka kuona kwasha phakathi kuhleli la sabona sekuqhamuka intusi sesibuka iTV ngoba sesikhiphile ngale akho umuntu oshisile akho umuntu ombonayo ohambayo uhlaphi nayo nementshisa ubone luthi namentshisa ungase mhlawumbe uzwe into ekuchista noma yenzani uyacabanga nje uzozwa ngento ekuxhoba emehlweni awazi uqhoshwa yini awubona uqhoshwa ba uzozwa ngento ekujikijela ubone amaglasi sawakhipha sawahlalisa amakhelwane la ngaphezulu ngenhla ngoba amakhelwane ibona abasizile ukuthi sikwazi ukucima mangacabanga nje babengekho noma sasile abantu abaxwala nomakhelwane babengeke baze basisize sasosha nje kuze kuphele ngosesase sizama ukucima lazo mhlawumbe singakafiki phezulu sawakhipha amaglasi namakomishi akusokusala la ku-Ems sikohlala emizini yabantu ngoba bona banana round ngoba thina umjondo lo usushile futhi bekubiza bethi gogole thana okunye ningakileyo sakubeka khona nje la kuya khona iglasi asingazi usho sibase leyo nto le yayihambile yokuthatha ngoba iglasi yaphuma sasasele lento zeplastiki nokuthi ugogo basale namamagi sesikwazi ukusebenzisa futhi yabuya kodwa iglasi ehamba neset yajeki yabuya izojikijela yafika ngijikijela la ngigade seswami uma uthi iglasi seswami awuchazeni iglasi yokuphuza ujikijelwa ngayo ishaya yabo nje iphahlaza ke phansi yashaya ngaze ngihleli kanje yashaya yadlula la endlebeni yabuya amabhodlela esefile angena la emhlanje ngoba ngangihleli kwakushisa futhi ngangifaki into evest abuya nje angena la emhlanje ngasuluma ngashanela okushuthi wakushweba kahle shuthi kwangisheba ngoba shweza ukuphahlaza ubuso into nganyakaza ngasho ukuthi khona yebo kukuningi okwenzekile kodwa ngasho ukuthi idlozi noNkulunkulu hayi bekusasibhekile ngoba mangakutshela ukuthi umbhede mina lo ngilala kona manje washa ngangilele kuona kodwa ngishanga kwavutha ekhethini ekhanda lami ithe inyanga asilali
kuzo sekuseni silele akusanga silela nogogo wasayihamba nolala ngangafuni ukulala kodwa umzimba wona ukhathele kade kufika inyanga ngathi mangifika embedeni mhlawumbe ngalala 5 minutes ngathi sengathi khona into engishaya ngempama noma ngathi ngiyawa ngathuka mangisi ngiyadlulendela seliyasha ikhesini sizothatha upende nje lo ngithanda ukupenda ngoba ingane le yami engakazalwa uqala lento kwenzeka bese yabuza kwenzekani mama uba ushiselani la ngisanda ukukususa nje kapeni kodwa umbhedo yabonakala ikhethini ndini nizobona ukuthi yitsha compared to le amanye ngoba nayo sisanda kuyishintsha kwasha ngase ngivuswa into ngaze yayithini kimi kwakusa 5 minutes ngoba ngise 5 minutes ngizomekile ngoba ngabuka isikhathi hayi kwaku 11:30 mangisi ngisi 25 to 36 sekuyasha manini ngilala manje sekusha nini kuze kusha kangaka manje lezi inyanga lezi zifike ithatha imali bathatha imali and basa ke bakusi mhlawumbe umuntu ozwa ngayo athi hayi ngiyamazwa akwasiza into kanje bagarante yabo nje ubhuti wameni khona ka driver waya wamhlabe yalingana welanda ngemoto yakhe wangalala noma wengane wahamba umlanda mhlawumbe angamazi ngoba siyalela naye wasefuna 20,000 and wafika ubhuti wami waseqala ukutohoza bekwazi ukubeka imali wayibeka imali yakhe azenzela ngayo umjondolo okwakuyimali ayibekile wayenza imidla yakhe nokuningi kokuqale khona futhi endlini yakhe kakhulu sina kulabe sekungena phela ngoba sho sivele kodwa nje kuqale lapha endlini yakhe ukuthi kusho ngoba osofa bakhe bonke ababasha asuthenga umbhede usha asuthenga wardrobe yabo nje lokugcina kwa excela ngoba wardrobe awuthengile wavela wathenga omkhulu washa wonke photos unama drawer khona nemira yakhona phana nenda kahle kahle photos kodwa unemira sho singasho usemakhabetha u5 ngoba phela kwakunevale ezo5 kwasha kwaze kwakubona umfana wala bahlala lahlahle nje banibonile sigcwele phansi sihlahle khona wabiza ingane yasekhaya la emgaqweni athe mhlongoza la awubhele into sithi ayiphumile ekhaya lakho angisi kuno ceiling so into siyaphuma late washiya evulile ubhuti wami ngangihleli washiya evulile amawindi wavula amawindi ngala wakhiya isicaba wahamba ngathi sithi ngilunguza ayikusavuli futhi ngangiphuma eminyango angazi kwavala nini kwavala umnyango wavala yonke into uvalwa yini umnyango amawindi umnyango vele wawukhila ubhuti wami ehambe nawo kodwa evalwa yini amawindi lento avala khiwe ngama yakhiwe lamawindi kanje ukwazi ukulivala ungaphandle ayakhiwe kade wavala khiwe lavalwe wathi mayithi igijima ingane ingavaleli nathi lento lenje wathi mayigijima ingane emgaqweni izosho gogo kuyasha endlini kabhuti abangesasha nanokuthi usumali umqoka ngizobheka uthi akusho wathi gogo kuyasha endlini yabhuti sasukuma ngalahla ilokhuzana phansi isingo ngoba ngangisilahla phansi mangisi ngiphuma khona eminyango phela angicabanga ukuthi sengabe kwenzeka sophuma intuthu eminyama ongakazi uyibona mangisi ngiyafika akuvuleka umnyango mangisi amawindi asevale ubani futhi nami angazi ngibuza baphela ngoba amawindi avalwe ngaphakathi intuthu ayisabona intuthu sekuyiyona ikhethini ngoba amakhethini wayefaka ama-blind ashaya ama-blind wayengakawabuyiseli wayesavala ngamakhethini so wayeyisusa lento eyishida evala ngayo ebusuku ukuthi maselana wayeyisusa igoqa phezulu kombhede uyibuyisela ntambama kwayona wangathi khona lapha engathi iyona ngathi hey uyibuyiselo ba indlela yayisemhlophe kakhona intuthu yashintsha yabamnyama umakhelana nje owawa besesala usempumalanga nobhuti wala ezansi kusukhule wawa bese bengenile sengisibulala isicapha sisibulala nomfana ngane ngoba sathi siyasivula sisebenzisa sesikhumbula ukhiye ukuthi wayesinikeza ukhiye wasavula kwayiwona savele sasishaya phasa siphahlaza ngoba iclass sangena kanjalo eclassini amabhodlela ukuthi abasihlaba kanjani ngawusina sazi kodwa base sebeyucima ngoba bona bangena ekamereni umlilo umbhede nomlilo wadrop sekuhlangene bangena bazama ukucisha bathela inhlabathi kwase kuvela ipipe kamakhelwane nje beliveza ngala ngoba lelela ngala lavele labafishane kwase base sebezamile ukuthela inhlabathi basuka lapho bawa bobabili ngoba usukwawa lokuqala nalowesibili intuthu yayingangeni intuthu yanuka emva kokusha la kulokusha lokho cishe yaphela 3 weeks kunuke ngasisasha makuvuliwe sivulelele nje mawuphumela eminyango uyizwe sayibona ayikuyashiwa la indlela ade kusha ngayo bawa nje wacisha waphuka ngoba uthi wahlala kubhlungu iqolo ilo ithanga nganoma ithanga le ndawo le kodwa sewathi kwababhlungu lo thambo leli 3 weeks naye
bese ngahamba futhi ngathi ino 3 weeks indaba ngoba nje wayewangapheli wayo 3 weeks manje lezi inyanga ezilandwa komhlaba yalingana mase nitshezela into yakhe ayisebenzanga funa buyisa imali phela abayibuyisa akekho ibuya kwabangani ngoba baphuma nayo la endlini imali baphuma bengayiphethe akasho ukuthi hayi ngizongikhokhela uhafu bese nithi nibona ukuthi ngcono bese noma siqale ngensize kuqala emva kwalokho kwamhlaba yalingana kwathi asimkhokhele ngoba nami ngase ngikhipha u5 nomfana akhipha u5 ngathi mneke nami ngisame ngawo lo molo sihlanganisa afaka 1000 njalo ngenyanga lo nithi wakwanomgibeza kwasala kusha walendwedwe sasiyaleliwe naye bafana nekhwama zakho ubuye naku sethiwa kuyasha ngamfonela ngathi ngana mawu naku ngathi nanko ke singiyasha wayiqhubeke hamba ngibele itaxi bathi hayi kuyaprova kwaphendula wathini baphuma beyiphethe mina vele ngase ngisanganele ngase ngicabanga ukuthi abaphuma bengayiphethe imali baphuma beyiphethe baphuma nayo that shows ukuthi ke zikhona lezi inyanga zamambombulu eqola abantu engcose igama lobunyanga nokulapha kwendabuko abayibiza ngomnyanga ngoba phela babehluleka kodwa bethatha imali phinde iqhubeke futhi lesifo enibheke naso akaphinde nje akhuluma umuntu nganami noma ngamfonela akaphinde akhuluma vele ubonje angivele ngiyeke vele ngoba kungisiza ngalutho ze kodwa ethi lento uzokwazi ukuyenza waye babesuke babeza bemagama ethi akaze ehlulwe yinto akutshela ukuthi ayikazi ngihlule bafike benzeni ngisho waseswazini ubaba omdala washo bafike benzeni babhonga namashoba la ama-tiles leli saze salikhipha sesifake lo mfana la kamakhelwane bayibhoboze la phansi efake izinto nalapha nasendlini yabhuti wami uthi ufakani nalapha kwaqhuma nje uzowabona amabusezi masenekitchen kwaqhuma la ifake khona isikhonkwane nala kwaqhuma khona la ifake khona isikhonkwane la sasidotsa khona sasilahla eso sifayile isikhonkwane sokuthi ikhonkwane lizozayifakela ngana wathi uyabona usotikolo uzohamba nabo igama lakhe alikhipha ngizobathasa ngizohamba nabo mina ngizobenza abami washo kanjalo athi baphendula benza ukwashela ke lo yiloko ashela stupid sethe uhamba na la nje la safayela umbhuda kamakhelwane etiles la nje ubone ngasalisafani nalawo ngoba sasingazana la ekhaya la wasifakela ithatha lawa kubo nalo piece labo bese sifakela ukuthi sekuqhumile lapha ekitchen yeqhume ngavuka umala ngoba phela indawo kuqhunyiswa yini uyena inyanga sekuyikhonkwane saziphela ngana ukuthi yini sibulala amathazi eqhume phakani ufika likhipha itiles yena wayibhoboze la ebhuti umntu wayibhoboze nje la leli ingxenye le yayingafanga yaleli wayibhoboze nje la iceleni kwetiles wase ngizofaka la isikhonkwane sakhe kitchen wasifaka yebo okay wavala sekuqhumanike manje wavala ngosimende safaka usimende omncane lo wama-tiles sekuqhuma ama-tiles sekuqhuma i-tiles la nje ubona la waqhuma la ayifake khona yeah kwaqhuma sokuvukumala sazi noma imithi yakhe uvukumala inhlabathi yaphuma manje uvukumala inhlabathi phela uyaphakama sakasho nje ukuphakama umhlaba yabo nje kwasi kusuka nje nobhuda la emekhona nakhona sekuyakhala anganyathela nje lapho uzobona ngobani kwasukela lapha nje wabona ethule ama-tiles ayethulele ngesisho senkinga ama-tiles uyafaka uzowakhiphe nosuthanda akaza vukumala wakuzapha ukuthi ngivukamala ama-tiles afakwa kabusha ngoba isalile kulawa leli nje la asesiphelele wathatha umfana wahamba wasilandele ngoba sasifaka kuvuka mina nalapha afakwe kabusha nakhona kuyavunja ukusavukumala sekuvumala ikhonkwane sekuvumala umazi ngaze ngathi mina wegogo ngathatha ichibi sayithela ngechibi ngasaseyikhipha sayikhipha sahamba soyilahla ngaphandle zahamba nomqomo ngoba ngase ngibona ukuthi sho phela sesovele sibubheni bulawa lezi ikhonkwane manje lezi ikhonkwane singazazi lawa nje afakwa wale nendwedweke loyo okwafa imoto sekade sekuyena siyalelo yena soqala yafa imoto yasqueeze yabuya sesiqashela imoto ayiphindanga yalunga mfana hambani gogo mina usala kule imoto yakhe squeeze wasifaka ayiphindanga yalunga yafa lokho base bayekhanda kwaze kwaphela imali manje ayiphindanga yavuka azabe nayeni mfalo ngoba sasesithathe yakhona ngoba into ezala ekhaya sasesizinazo sesizayishise lezi zinto zihamba ziyaslo yabo ngibhalela ubhuti uSipho nje ngambhalele eyintatha angazi nokuthi ngangisasa besibini ngoba ngangazi nje ukuthi lezi zinto zasefana nento ezizwayo yonke uSipho uSipho Mbathi yabo le message ngoba ngaze ngasho ngase message engangibhalele into ekhulunywa la ekhaya yasiza
message ku Facebook ngambhalela ngoba wayekade sizwe abanye nabo futhi basiza ngoba ngisho sesasizwe ukuthi nibasizile lapho safona ukuthi sicela abasize mina ngambhalela uDJ Tira ushile ngisicela sisize mawukhuluma bekuzwa yonke into ngana ekhulumayo manje ukhuluma la ekhaya mawukhuluma la ekhaya iyakuzwa kodwa nje makhuluma iyakuzwa yonke into manje nibanga ingane la ekhaya zakho ma ugogo asanazi ingane omama bonke abazukulu gogo la bengihleli nabo ngana omdali lo mfana yona umdala alanywe yilo lo alanywe womunye umfana ongekho angisho bafethu lezi zinto angizazi futhi izinto engenasidingo sokuthi ngize ngizazi nokuthi ngize ngithi ngibe interested kuzona because izinto nje ehamba nomoya obusathane yabo umoya emibi but ngokucabanga kwami angisho ukuthi kunjalo ucabanga kwami mhlambe singa accuse abantu bangaphandle phela uma kanje ungazoba nemidlinzo yebo imidlinzo eba khona udlinza into engekho kanti nezwe esiphila kulona selishintshile abantu bayayithanda izinto ezisheshayo nemali esheshayo bayahamba balanda izinto zabo ezizobenza ukuthi babe nemali mhlawumbe umuntu ahambe emhlabeni engashongo ukuthi ngangilandeni isale into isixaka abantu basekhaya bengazi yebo angisho ukuthi kunjalo lingangizwa kabi nganza kwethu angisho ukuthi kunjalo ngoba phela kuyavela ukuthi abantu ade behlala la bebethwele ethi niyabona sebeze baba u2 labathi beqashile futhi abanganxanye mawusuza umoya abanganxanye le amakorekwere bebethwele ngicela sebenzele igama lela abantu bangaphandle abantu bangaphandle ngiyaxolisa abantu bangaphandle ngoba phela siyabathi okay angazi nganza kwethu nizoluleka nani lapho amembers ethuleleni but ke esimene sikanje ngisho umoya womuntu osuke ngasekho kuyakwazi ukukhulumeka nawo kunendlela okukhulumeka ngayo nethi ngoba umuntu ngisho ehambeleke umndeni yakwazi ukuthi alandwe ngehlahla kuhanje kukhulunywa naye aza yobekwe endlini yakhe yokugcina ithe phithi ke makuthi abantu bangaphandle babehlala la mhlambe ngoba ulimi langaphandle silazi bake bafika nabazosiza kanjalo ukuthi ababakhiphi bayobabeka nje indawo ngaphandle kuthiwa sithenga inyama sathenga ogologo umfana olanda lo nyama olanda ogologo kwakhulunywa ukuthi abadle lapho la sebeyobekwa khona naku konke lokho kwakwenziwe wayobeka ngaphandle kwajaji athiwa kuyobekwa le ngaphandle sifuneke kube iqhubu nabathatha kanjalo kwathiwa kwenziwe njalo kwenziwa phela kana nakhipha nogologo asothini babuye futhi uTorosho hawu kwayifanele nje nokuthi bekuyidlalelo ngoba ayikho into esayibona umehluko kushuda kwenzeka ngalutho sebekhishiwe wathi umuntu hayi uyabakhipha abayobekwa lapho ngaphandle labezofika behlala khona begcina sebebona ukuthi bashonaphi umuntu wayefika kusho lokho asuzoza ezosenzisa sitshela usesenza kanjani oqala sakwenza sahamba sayobalahla le lapha emfuleni ngiyakhumbula nje indawo engase crossing lapho khona indawo ethiwe kadlala ekudayisa khona inyama safika lapho lo mfula safike sababeka ebusuku sidanguza lapho nje wazi noma khona inyongo ezokushaya nomani kodwa ubuhluphekile uzoya okwesibili saphinde futhi labo kwase ngane umndeni wakahlaba ehlangana namawini kodwa loyo wazobathatha la kwakhishwa sakhipha khona imbuzi sathenga imbuzi ngayo le mali esinganayo le wayona esiyona esijikisi lahleka sabakuthatha kuzothathwa labo ke nabo bahlaba ehlangana nabo beqashile nabo wafika umnikazi wakhona wazobala wabuya futhi lo munye wazothi imbuzi ahamba nayo uthenga wabuya futhi lo wesithathu nayo into efanayo yena ke wakhomba laba bangale ukuthi ibona ngoba babenza imlingo babedumile simenza imlingo inyoka zayidlaliswa la endlini inyoka abantu bexola la bezobukela bamvalele emqomeni bamvalele la endlini angazi noma ebasket loyo umlingo bamvalela ebasket aphuma sephuma lapha emqomeni ezithi ngoba ezesenze sicabanga ukuthi okunye kwasuka ngoba sekushone wathi mayihamba umlilo waqala ekushoneni kwalo wathi mayihamba wadlula
wasimayidlule athi hlala la lo nje babwengane wale bakamakhelwane. uyena lo Uyena wathi mase kufika amaqanda wathiwa mase kungena sishaya amaqanda sangacabanga lokuqala sicabange bazo zonke lezi gemegeme ukuthi hayibo akwazi kodwa ukuthi ngempela singadlula yena mase siba nenkinga engaka ngoba phela asikaze wathi mawuphela nje unyaka eshone lokuqala uthi nje unyaka uyaphela yaqala le nto bazaqala inkinga amaqanda kuthiwa eyibhoshi kuthiwa ubhoshi iqanda wena abona inkukhu bawa amaKentucky bayawadla uSibaro wakhe thina sixoxele uSibaro wabula ekhaya ukuthi babedla amaKentucky awenzayo sithi thina nwazi ngani Kentucky ayikhandi umlimo bebeka amaphepha ngazi kanjani kube imali wayelanda kanjalo nakhona afike efake ngaze mathenga sikhuluma umuntu esimaziyo ngane mesambona sakhuluma naye ngena la ekhaya kodwa nje into kanjani ngoba naye uzalwa kwahlatshwa nje balahlatshwa le ekhaya siqale umhlupha lento engahlupha isakujuphi beluyaphila yebo wayevakashela wayesukeze ubona la so wayeza ukuthi uhlatshwayo nala ekhaya phela ngithi la kwa next nje eQueen so wayezobheka base bamazisa ukuthi hayi umndeni wakahlatshwa umovele la ayo basikhonza ke kwaba right nje njengoba sisasihleli inkinga wawenza umlingo phambi kwenu wayengase thina satshela uSibamba thina sasixoxela nesaqala ukuthi waqala kanjani wayesenomuzi lika M ebhoshi iqanda so wayebhoshi iqanda so bamvalele la endlini ebasket ekhanda imali ahamba yophuma emgqomeni esemnyango aphuma emgqomeni esemnyango eyivalele la endlini baqanda babhoshele lona abona abona inkukhu bawenza bakuhle siyahleka nje kanti wasihleka phela hayi ngoba ukuthi isimo esibhekene naso kanza kwethu lo mndeni sibhlungu bafethu sibhlungu sisukumezeke ngale ndlela ungeke uyichaze yikho bengiya kulento yokuthi singakhuluma sikhulume siqede kufika abantu abathi bazi izinto babhonge bashama shoba bagide benzeni abathandazayo njengoba babeshawa khona bethandaza la begida beshawa bafika isiyoni nganami la kwafika iNazaretha hayi kahle bafika abantu abaningi omakhelwane ngoba nje so ngaba ngazi sisiguphe bengabona omakhelwane bebesithandazisa Nkosi yami kwayibona bathi begcina sebebona sebephelela amandla phela ngane yamasho kusizana ukuthi lona sinosandisa abantu into iyabuya ungezeki lutho ngake ngaba khona komunye umuzi bakholwayo bashaya ngabe ngake khona komunye umuzi nawo nje babehlushwa yabo izinto zakhona kodwa kona babesizwa umuntu wangapha uthi Peter usashona lo mama ngapha ku-Eastern Cape ngapha ngayifisa indaba la saqonana kabi ngelanga ukuthi kuzocushwa lento le kodwa ngiyakhumbula into ababeshisa lapha basengibuza ayibona umuntu ecishefa kwakufaka uThuvu beyashi noThuvu bengulube angisazi nani lento no pelepela ngisazi nani kodwa lento yayishiswa endlini kuthiwa vala ngisho isicapha yakufuneka kube khona ngisho imbobo yabona le TV ngane yakho wawuthimula uzosuza ulale phansi yabo bazacisha umuntu wafa lapha isifuba some nani phakathi ukuthi bavala phakathi endlini abantu phakathi endlini kapho umuntu kodwa ke balala kulowo muzi yabo leyo nto iyahamba kadelisha ngapha ku-Eastern Cape so angifuni odungena khona into njengalezo ukuthi ngithi kholele kuzona nami ngikholele kuzona but into engayibuka yenzeka babekhola kuyona yesiyabasiza but ebengiyakhona lokho ukuthi umoya kuyakhulumeka nawo ngoba lento eyenzeka la endlini anixabene nawo nina asazi lutho nani mhlambe izodinga mhlambe ukuthi ningomndeni nike nibe nesikhathi senu mhlambe sokulinda nikwazi ukuthi ninike ithulo ukuthi ake nikhulume nawo lo moya salinda bodwa nucele isayoni nje sasho impela sathi nucele gogo ngithi yabo anixabene nawo nani nidinga ikhaya nje bengasekho esengale niyacela ninike nani ngokuthula nani nikwazi ukuhlala aningenanga ngenkani la anixabene naye animazi kodwa manje sehlukumeza nina naye unali ikhaya lakhe angisho ukuthi gogo mhlawumbe konisiza party into engifikela yebo ngane yami yebo siye nikhoga abantu laba bazofika bezoqamba amanga la ngithi yabo abazofika bezokhuluma ukuthi sifuna imali engaka so sifuna imbuzi thangani inkukhu nani mhlawumbe ke nikuzame okwenu lebe ningacabanga ngenikuzame sikuzwa kahle wonke umuntu uyayikhuluma into
ayibuka naye ukuthi mhlambe ngakizanywa akekho umuntu ofikele ukuthi into uma engabe angayisho ngoba phela nizeleka ngoba sihluphekile. Anizanga njengani zami nivakasha nifikeleka ngoba nizwa lokho enikutsheliwe usizo olungaka senizozokunye ke manje ngoba khani nilalela ukuthi ngempela yini lenizoyizwa senizwe ningakwazi nize ngaloko nje kodwa anizazi into leka futhi esingeke sayicabanga ukuyixoxa sesixoxa lokho nje angeke sacabanga uxoxa ngoba indlu nje le ngaphandle yasha nempahla ayikho into eyayingekho phakathi impahla zengane balala la nje kuyimanje bengithi abasuse isikhwama la isikhwama nobhakane namateku amakadibhodi ecathulo bekufakela ngoba nizanaku kade kuhleli balala la endlini bagcwalela balala kule ndawo la umunye banqumela abalale ngoba namandla okuthenga umbhede manje asezaphela. Ubutami nje ngicela useke walala ezothenga lo mbhede ngokudlula lo ugcina selala kona manje mhlawumbe beselale nami ngathi owakho lo washo phela ekugcineni lo sasekuthekelela owami ilosho kokugcina ngamnika wona ukuthi akalale ngilale kulo filo mina washa lo wami walala mhlawumbe ulale ubusucasha la kwamakhelwane waphela u2 years ubusathe wardrobe akawuthengi usathenga umbhede nje izinto usayifaka kwendishini ngathi uyawuthenga umbhede kodwa mntana mzula lapha athi gogo ngizula lapha esekhathele ngiyagula mina ukulala phansi manje ngiyawuthenga ubona usulethwa abafana ngemfendla sibulithilo uyeka kuwatshophu awukho ufuqazile nje akana washophu uthenga umbhede nakuze ngicela nicele la kubantu beSouth Africa belalele nje kwabangaba nosizo kulesimo enibhekene naso naba nolwazi mhlambe ngiyacela nicele kubona abangakwazi ukuthi ngempela bengasiza ngani ngoba nathi ngeke sisho phela ukuthi hayi abasize kodwa ongaba naloko nje ukuthi uyaphumelela ukuthi yini angasiza ngayo yiyo lo luthuthuvo la ekhaya sisizwe kulo yiloku ukuthi sihleli nje awunalutho ongalwazi ukuthi yini manje ozoqala ngalo noma uthi uyakufuna uzofunani uzoyeka yini ozoqala uyifuna awuzazi ngoba phela nemali isigcina isabuyike nje ngoba isabuyi nakulo osebenzayo ongatohoza umfana lo yedwa uyena osebenzayo uyena osebenza ungambiza ukuthi uyasebenza bonke laba basebenzi nalo nje untomazana uyatohoza akafani nalo ubhuti wakhala mana nalo ubhuti wakho yena osebenza kodwa akanamali siyaqala ukubona la ekhaya imali ingekho engenayo imali mina ngiqala ukusebenza webhodi ngangihola akanamali ngangihola 1500 ngangisebenza eNewlands rehab khona rehab lapha eNewlands abantu abaningi abayazi bambala bayazi ngangisebenza yona ngahola 1500 ngenyanga hayi mhlawumbe ngangihola ngesonto cha ngangihola ngenyanga kodwa ngawufaka usinke ngathenga izinto etofu khona istofu nje sasha naso sesesha nalesi sinye isidala ngangithenga ngayo lo 1500 ngangiba nayo imali yokugibela ngibe nemali yokukhipha ekudla yebo ke ngeke ngize ngiqhathanise isimo serand saleso sikhathi nesimo samanje kodwa manje isimo sengasho ukuthi imali engiholayo ayiningi yebo ayiningi kodwa isingudlala nginale ngangithola eNewlands yebo nedingo ziyanda ngeke ngiphike lokho nanokuthi irand linyukile mhlawumbe kwesinye isikhathi ngicela ubhuti wami mhlawumbe kwesinye isikhathi sicela ugogo kwayena acela kugogo ukuthi sicela ambolo ku200 sokufaka upetrol ugogo uhola impesheni asebenza nawo nedokufele besidlala sisasidlala ngoba kwagcina kushekwa kona ukudla lapha ebathroom saduba kwayibona ngibona lokho kudla yabona nje lento utheshonqayo ngiyayisaba ngoba njalo ishaya kimi mawunukela intuthu ishaya kimi ngoba ngazi ukuthi uyasha banuka intuthu omlilo iqhamuka ngane yami imayinuka nje asazi uvela ubheke ngoba wazi uma ngabe sokuyenzeka siphila lento ukuthi intuthu inuka zonke izinsuku kodwa mawuyizi yakushaya ngoba wazi noma kuyasha noma kunuka ngaphandle uzugcina uqala zakho ubheke endlini ubheke yonke into ubona ukuthi cha akusikho la kushuthi ngapha uphila lempilo yentuthi elikhulu ngoba eyenzeka zonke ikhathi thina njengane usizo siyacela Nkosi ukuthi mabe ngasiza nabangakwazi ukusiza ngakho ongakwazi nje ukusiza ikakhulu imbhede Nkosi yami angifuna amanga
ngiyalala phela ngoba umbhede ngoba usaphila kodwa sekuyasho ukuthi unayimbobo zokusha awusawona umbhede kumele ngabe ngilala kuwona ngoba phela washa impela nje ibring uyayibona ngamehlo ibhesi yakhona nayo inembobo imbhede inkosi yami uma bengakwazi ukusiza ngembhede uphinde futhi uzokufaka amathazi ngoba phela amathazi besiwafakile safika ngekho amathazi la saloko sizama sitohoza endlifile sathi siyayizama sayilungisa bese kuyikhanje libukeka konke lokwafakwa yilaba amawindi nenyama necapha nawo wafakwa yibo ngoba beyizama ngoba ngisho bengikhola kancane kodwa bengiyibona imali kodwa kunento yaqala izinkinga kwaphela kwamali sesihlala singanayo isivalo nje safakwa yibo Mana-ke sesiwami ngibuze kulokho okucela kombhede ngoba lo mlilo phela usaba khona usasha awuze nokuletha imbhede umuntu athi nginela ngombhede kuyaba umbhede usushile futhi kusasa nalokho siyazi abantu abaningi bakusaba kodwa ngoba sengize ngacela nje ngoba bengikufuna nawe kusukela ngalo nyaka kodwa bekusenzeka lokho uyagcina ngonyaka odlule into eyinkinga manje sinyamalelela imali nje uthi uma ubekile ihambe ingakho wesesingasayikhiphi noma mina ngiseyihlala amakhelwane yami hlala komunye uzwe lapho ihlobo zala ekhaya kuyibona basiza nangeyingubo singasanayo ngoba zasha zonke ingubo basinika ingubo bakhipha ingubo ezosisi imali yami ngiyogibela nje ngibeka khona ngoba phela ngikwazi ukuvula njalo i-ATM ngokhipha imali sometimes ngithola la phansi kwe-bridge ngithathe ngibe emsebenzini ngeke ngihlala ngiyokhipha imali ngoba phela kwona lokukhipha imali kuyacharge mawufika namasente ngishiya kamakhelwane cha bamasente alahleka nalo endlini yebo amnyama bayithatha emnyama iyakhethwa kuthatha nifike namasente noshile ba-500 nibagcwalisa endlini la safa inkinga sawashintsha kuphi bhuti bawuzowathatha sekusina cha engingaziwasebenzisa nje niwachitha agcwala indlela oye kanjani abayithatha lemnyama ngoba kusasathi sibeka wafika negoqogoqo wathi gogo nazi igoqo ngathi mina kodwa siyibeka kanjani imali ithathwa le endlini wathi ayigogo isibeke sabe wengane esencane sabekwa uye namonginika waninga nobhuti wakhe sabhotshozo wakhishwa yonke amaphepha kasaluhlwezi esagogo ugogo wayengabekele nohlezo oluningi uhleza la u5 rand babekhona babefakwa ilomncane asigogo mase uyofaka isiqoqonqa ngifayile ngoba bazazi sehlala kodwa nje yahamba asigogo yafika uyofaka ayikho imali sivule imbobo encane ingane engezi sivule imbobo encane mangathiwa sesingane yangeke isivule imbobe echule kanje ya uyayizodabuka futhi imali kodwa sasivuliwe khona ukunezezela ukuthi ikwazi ukukhipha ngoba phela sho sikwayona umuntu yebo uyakwazi ukwenza izinto ngemlingo kodwa yiwumuntu awucabanga namhlanje uphinde ubeke isigoqogoqo siyabonga kanza wethu siyabonga ukuzwa nisilandisa ngodaba lwenu sibonge nje nethuba nisiphe lona nokusivumela nje ukusamukela ekhaleni noma nihleli nosizi usize nihleli phezulu lonzima lelikhona asithembe ukuthi ke njengoba becelile usizo mhlawumbe bazovela abantu abazoba nesihe nabangaba nolwazi thini isimene kanje ilapheka kanjani into kanje ukuze la ekhaya bezokwazi nabo uqhubeka baphile impilo into enzima le engakholakala kodwa ke ikhona into zemlingo nezabathakathi nabalombi angitholi eyagogo is 073 488 0952 eyagogo 073 488 0952 mase kuthe yami is 069 1655770 06916555770 inqolele eyami sayintsha ngicela nibheke kakhulu ukuthi bazongena abantu ababhedayo abarong gogo ingcene itholayo awuzina zonke ezokwazi mhlawumbe ukuthi ngempela ziza nosizo namaqola azoba khona nenyanga mbumbulu futhi nazo isangavela ifuna ukuzona iqola enye imali but nje siyalicela na usizo konosizo ngempela olugenuine please could you contact these following numbers akade bemention usizo sina ungane yami nasengibongile ukhipha imali thuyinyanga ayikho siyabonga nisale kahle emakhaya siyabonga